Buzz SA to all social media platforms. Hayibo, nansi imhlola sakhile ezweni. UZuchina uvelane waposta ivideo yakhe nendoda kaNono on social media. Wathi kunjene emathandweni. Kumnandi emathandweni. Angivelane ngife once, ngisemathandweni ngiyamthanda lo muntu. Ngicela ukukutshela ukuthi abantu kwi social media bebethukile, ama gossip channels bekakhuluma ukuthi into enjani ukuthi uZuchina uposta indoda yomuntu eshadile. Yavelane ya comment indoda yathi kumnandi ka love life. uNono akatholakalanga ukukhomenta. Isithahlathahla sentahlantahla yomuzi. Into eshaya ngamabhalkhoni ubiyekeyeke ihlahla ngathi sezungu ngathi sensimini yase eDBN. Sho ukuthi usuku olukhulu okudalwa lilindelwe ukuthi kuzokwenziwa i-housewarming party selifikileke. Hayi abafazi bayafika bayatheleka bagalelekile lapho bagqoke ublack and gold because bekade kuyiyona i-color of the day ebekiwe. Ayike uZuchina amkela bafazi ngiyabonga ukuthi nize njengoba ngini-inviteile for i-housewarming ukuthi nize, ngiyabonga nje, I highly appreciate. Ayike indaba imoshakale during the party ukuthi uZuchina adedele ama-gossipers nabantu aba-owner ama-gossiping YouTube channel nabantu abanama-gossiping blog ukuthi bangene endlini yakhe bazothatha iy'thombe phela kubukwa indlu because indlu kaZuchina like it was beautiful, bekuyindlu kuvuthiwe. Abantu bebe-confused ukuthi in such a short space of time uyivuthiswe kanjani indlu kwaba khona yonke into oyidingayo endlini. Hake ufikile entertainment avelana abuze athi awusitshele Nono, ngiyaxolisa ukukubuza nje, ngiyasize ngephathi kodwa ngoba sengingenile lendlini ngiyakubona, awusitshele kwenzakala kanjani ukuthi ugeli la uyazi ukuthi ujola nendoda yakho oshade nayo ukumema kwi-housewarming party mase uyeza uza kwi-housewarming party, how do you feel ngayo yonke lento le, kwenzakala kanjani? Avelana aphendula uNono athi, oh my darling, mina nendoda yami uMacAfee sikwi-process ye-divorce, sehlukene siyadivorsa, ukuthi-ke njengamanje wenzani, uthandana nobani, angene lapho omdala lo muntu over 18 angenza nanoma yini ayithandayo ngempilo yakhe. Iqhubekeke intatheli ufikile entertainment abuza ukuthi so since undoda yakho lo sawusenandaba nayo busy enobudlelwane nomuntu enisebenza kwishow eyodwa enama-colleagues naye, ufila kanjani ngalokho? Avelana athi uNono, hayi mina nginankinga, if umuntu decide ukuthatha iy'nsalela zami okwakhe lokho mina ngihlangene angene lapho. Avelana aphendule kuZuchina athi yo iy'nsalela ezimnandi shem. Shukuthi ephathini-ke lana iphathi iyaqhubeka, wonke umuntu usehleli nomngani wakhe oclose naye. Uyakhuluma laphayana ugela uSne athi hawu yazi ugela usazoba shocked, usazoba surprised. Ucabanga ukuthi le ndoda le ajola nayo inemali kanti akazi ukuthi usazomyisa enkantolo kushikisha ufudu uthathe yonke inkampani yakhe back, inkampani yakho ibuyele kuwena. Aphendule kuNono athi akazi lo mfana, le ntombazana ayimazi ukuthi lo mfana lo uyasusuruzana, ungisusuruzile mina, wafuna ukungiklina i-bank account yami. Kwelinye icala-ke bayakhuluma ngale uMamngadi ukhuluma noZuchina. uMamngadi uyahleka uthi yo indoda imhethile ugeli uNono, awumbheke imhede waze wagunda inwele wasale ne-short hair, bahleke. Athi uZuchina hey ukuthi akazameki naloyo, yabona elikhala lakhe le noma kuthiwa bayalikhonsila lihlula ikhonsila nje lihlezi nje linje. Bahleke babhizi bayahleka bethi hey abantu ku-social media basazozwa ngami, ngisazobavezela uthando lami noBey because ziyashisa ka-live life, kumnandi othandweni lami noBey. Esho phela yena uMacAfee kusho uZuchina. Few months later uNono noMacAfee sebedivosile. Into ebuhlungu-ke on McAfee's side ukuthi ufila engathi
uhlulekile, udefeated, because uNono wamyisa enkantolo waclaima back inkampani yakhe. Wathi uMacGyver uvule inkampani yakhe ngama-recipe awantshontshe kuyena. Washo ukuthi ufuna i-value yale nkampani ×2 because yena bekaneplan enkulu kabi. Wamsuwisha uMacGyver. UMacGyver vele nawadecide ukuthi thatha le nkampani Nono ibuyele egameni lakho, wayisayina yonke. Wathi shortfall ngizozama ukuthi ngiyikhokhe eminyakeni embalwa ezayo. Cabanga uMacGyver uhleli laphayana uyacabanga ukuthi ngifike kanjani la from 100 to 0. Ithini next move yami? Ngizom-afforda kanjani umntana onjengoZuchina because I know uZuchina is from abazali aba-rich. Kusamele ngimsebenze ngesitayela ukuze ngigcine ngimwinile esayidini lami. Avelane uMacGyver a-arrange a romantic dinner between yena noZuchina. Mekafika uZuchina laphayana kukhanya amakhandlela, yonke into iyaglowa, yonke into yinhle. uZuchina velana abone ukuthi uMacGyver la sho ukuthi uzopropose. Usehleli naye-ke nge-angle yokuzoproposwa ukuthi-ke uselindele ukuthi will you marry me? Hake uMacGyver aqale athi sithandwa sami uyiyona yonke into empilweni yami, ngiyakudinga, ngiyakufuna. Mina nawe siyi-power couple, ngiyakuthanda. Hey! Acociseke ugirl, umbone ugirl esebona ukuthi uGayi usezoguqa-ke manje. Eseqwayize engaqedi, ecwayizisa amehlo akhe, ebona ukuthi uGayi uyapropose ngekudala. Avelane uMacGyver athi sithanda sami mangabe siyi-power couple, uyazi ukuthi uConnie Ferguson banoShona Ferguson bekuyile couple le-rich, couple le-grand esebenza ndawonye, ephusha ndawonye, ephanta ndawonye. Sithanda sami nami nawe ngifuna siphante ndawonye, ngifuna siphushe ndawonye. Kukanjani sithanda sami? Because wena uzalwa umama oyiChina nobaba wakho omZulu. Lo mama wakho oyiChina u-rich sithanda sami, ubhizi ey'nkampanini za-oil. Kunganjani uma wakho simsondeze eduze sicela i-contract nathi ya-oil, kube yikhampani esegameni lami nawe. Siqhuba umshikashika baby, siqhuma ikhampani yethu, siqhuba imali, qhuma idola phambili sithanda sami. Uyambona nje uma wakho iy'mali zakhona zibalwa ngama-China, ngama-rands ase-China. Sithanda sami, asenzeni lento baby, siyenzeni imali, silethe u-oyela. Athi uZuchina, ngiyaxolisa sithandwa sami, bekumele ngabe ngikutshenile lokhu kodwa bengingaboni ku-necessary ngoba bengingacabanga ukuthi lento ingasi-affect othandweni lethu. Uma kunecala elikhulu inkahlankahla bayami-investigator for corruption and fraud. So akazange wenza lutho yena, uthi yena nje akenzanga lutho kodwa usa-investigator. So zonke izinto zakhe zifriziwe kwamanje. Nami bengijwayele ukuthi ngiyagaina from inkampani yamanje. Njengamanje nje sithanda sami kurafu. Kushubile nje, kunzima empilweni yami. Zonke izinto zabazali bami zifrizile sithanda swami. Ubaba-ke yena nje akanamali ukuthi mhlampe sengaze asihook up. Uyaphila nje, uyasurvive sithanda sami. After that meeting, useyakhala uZuchina. Sekuphele 4 days uMacGyver akamfoneli. Mangabe uyamfonela uMacGyver uvelana ayicima ifoni or enze njani uyamghosta nje. Sho ukuthi usemdampile, seliphelile uthando lakhe. Uyakhala uZuchina, uyakhala afonela umngani wakhe uMamngadi amchazela istory ukuthi nansi indoda ingigostile, ayisafuni lutho ngami le ndoda, samane yakhuluma ngebhizinisi ngangakhona ukuthi ngiyiprovide ngebhizinisi, kwasha kwacima kwaba nje. Avelana uMamngadi athi wena bucaba usungathatha indoda yomuntu. Uhlobo lakho uMacGyver kanti awumazi, usukela abafazi aba-rich afuna ukushada nabo, abafazi abanebhizinisi or abafazi abanesifiso sokuqala ibhizinisi eyibona i-potential kulabo bantu. Uvelana ashade nabo, mase nishadile akurobha, shintsha inkampani ayifake egameni lakhe. Nonono wamenza njalo. Kwasho ukuthi uNono-ke uhamba no-Clever osine amaloya bamlwela waze wayithola back inkampani yakhe. Asikisi dali, hawu asikisi sithandwa sami, shuthi beyafuna ukudlela imali nawe ncese, kodwa bonga ukuthi usindile. Uvelana uhambe uyophanta, uthole omunye umuntu okwilevel yakho sithandwa. Njengoba uzalwa umama o-rich, unomuzi omkhulu, intahlahle so, thola isigwili dali, yekela boy nje laba, boy labayana, boy abafana abancane. Hayike uMamngadi aqukuleke eya emzini kaSine. Athi uSine uthi uyovulela uMamngadi. Hawu uMamngadi
ufunani? Wafika kambi sesihamba nje sijahe airport sine vacation, i-friendation. Uyayibona into njengaleyo, siyahamba as friends to a vacation. Athi uMamngadi, before nihambe ngizonixoxela isigaxa sendaba. Isigaxa, indaba enkulu engaka. Lalelani phela, i-ex-husband yakho wenono ibisifuna uqola uZu-China phela. Ithi kuZu-China akayixhumanise nabazali bakaZu-China kube nenkampani ya-oil. Athi unono sho ukuthi le ndoda ibhizi ngokuqola abafazi. Hawu, mase yabuza kunono, wenze njani uZu-China, umsizile yini? Avelane alikhahlaza udaba uMamngadi athi hayi phela uZu-China usenyakanyakeni, abazali bakhe bafriziselwe zonke izinto. Nje kushubile. Kuthe kusenjalo kuvelane kufone uNontobeko. Athi uNontobeko ilo girl lo investigator othunywe uyena unono ukuthi ngicela ungi-investigatele uZu-China umcheck ukuthi sithini story sakho, yini lo ngayithola ngaye, ngifuna ukudila naye ngoba ungijwayela kabi. Afona uNontobeko athi girl, isigaxa sendaba engikuphathele sona. Phela ugirl uZu-China lo muzi lo ahlala kuwona akusiwona umuzi wakhe. Akawuthenganga lo yamuzi. Ingakho naniyibuza ukuthi in a week's time lo yamuzi uthengiwe usuvuthwe kangaka. Umuzi wesigwili thizeni lo yayana ucelile nje wathi ngicela ungiboleke for isikhathinyana mina ngizoku-advertisela in kanjani ngicela ungiboleke nje up until into zami nabazali bami zilungiseke. Kwasho ukuthi lesigwili sike sabenefita kumabhizinisi kaMakaZu-China savuma sathi only 3 months ngizokuhlalisa after 3 months uzophuma uyibona ukuthi uyakuphi. Kwasho ukuthi ke uNontobeko le indaba ayikhulumayo ikhuluma kukhona uMamngadi la. UMamngadi wavelana wathi hayi mantombazane papayini mina ngiyahamba, ziyashisa indaba zenu ngiyahamba, angifuni ukuzizwa. Angisho niyakhumbula ukuthi uMamngadi une-gossip channel. Wavelane udaba walibhadlaza njengoba lunjalo. A to Z, including ukuthi indoda kaZu-China befuna ukumudla imali kanjani. Walibhadlaza udaba uMamngadi. Futhi ke eqhamuka nama-receipts ingeke ikwazi indoda, i-ex ndoda kaNono or i-ex indoda yaZu-China ukuthi ihambe yomsuwisha because bekabulela niti fela, bekakhuluma iqiniso kuphela. Lapho-ke on the other hand, uNono noSne bayaxoxa. Bathi yo wegel saze sabagudluza oDavid empilweni zethu. Sabagudluza abantu abambe empilweni zethu. Asho uSne athi mina ngigudluze le ngane ya ex wami kade ivelane imosha izinto endlini ingixabanise nabantu, noma kuthiwa ngithola isoka ivelane isend message idampa isoka yenze nje izinto ezibhedayo endlini yami. Ngithi ngithengile igrocer icima ifridge kubole kwasani, bahleke. Nono ajabula ukuthi yo nami ngiyabonga ukuthi uDavid lo obezongidlela inkampani yami uhambile empilweni yami, udefeated. Soke siboneke njengoba soqala ama-Rich Housewives of Instagram ukuthi imaphi-ke lamanga uZu-China azoqhamuka nawo, because vele ngeke baze bamxoshe kuma-Rich Housewives of Instagram. Abantu babheke ngabomva amehlo ukuthi iqiniso yini uzobe esahlala kuloya muzi lo otop. Kuzoke kubonakala, kuzoke kushikisha ufudu kucace. Buzz SA to all social media platforms. Sibeka lapho-ke Amadomoroza ase-Durban. Maybe in future singabuya ngo-season 2. But okwamanje sicela nilindele ama-Rich Housewives of Instagram. Sizocela ukuthi nihambe-ke niyosifollowisha laphayana on our YouTube channel. Ningakhohlwa u-Operation Duduli YouTube channel. Subscribe as much as you can. Our link is down below on the comment section. Siyabonga-ke in advance. Nisazokwenza kanjalo, siyanithanda kakhulu.